Sawubona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungele ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Ukuhamba. Ukugijima. Ukuhlala. Ukulala. Manje ke asifundeni amagama amasha. Shono emva kwami. Ukubhukuda. Ukugijima kancane. Ukupheka. Ukuya ekhempini. Ukuyodoba. Kuhle, sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? B. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Isikhathi songenzi lutho. Yini othanda ukuyenza ngesikhathi ongenzi lutho ngaso? Yini othanda ukuyenza? Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Nisale kahle zingane. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.